Akusoneza semakini yima akuhlomulwa neyothi ingane yakubona akazokudengela nokho ingane yakho kodwa ukwazi ukuzovimba sifuna i-discipline mana cha mana hayi mina ngumzali mina yes sekuyona meeting ye crisis kuze kube nini cha kuze kube nini umsebenzi wami ukuthi awakona umsebenzi wakho lapho utakiwe cha lapho utakiwe la utakiwe yakutshena mina yakutshena utakiwe kule nkinga serious la suka la sisemhlanganweni la yebo nasikhona singabazali sizolungisa isimo siyosilungisa sizongena vula ungali naye nawe musuphathela ungasiphatheli ummiso nomatshali buka mina ngingane ufundala manje ke cha mana into simple nihlulungisa isimo ulosimo mtakiwe we don't have patience for anyone for something inobakiwe yakutshena yakini vula la mntana principal asineze order nitakiwe akuzoneza semakini angithi ingakho nenza kanje ngiyantshena mina ngoba lesingane akuzoneza semakini vula la asilwi thina silwi mana siyamasha asilwi yakutshena silwi siyangena la yakutshena hayi ungaphusha kanje cha manini thina si professional si discipline asilwi mina ngeke ngihebeseke mina ukungihebeza ngeke ngihebeseke kotora sisiboya akuzoneza semakini yima akuhlomulwa neyothi ingane yakubona akazokudengela nokho ingane yakho kodwa ukwazi ukuzovimba sifuna i-discipline njengamanje ngiyazengulana nizodifenda incazela sidinga hayi fusak kunini sifikile lana kunini sifikile mana ngeke ngisebenze ukuba beninayo incazelo nesolution ngaba sizange sifike la yangizwa bese ngiyasifike la ube nencazelo nesolution mina engushoyo ngicela ningivulele ngene and i-meeting yokwenzani udokotela Masimba meeting ekubeni thina sizosiza isikole thina sizosiza isikole yabo ngeke zisebenze lo bashintshanani umtholo wakwenzani ubungqongqoshe bakhipheleni bathi abafuni sibona lesishomkhulu bathi abafuni sibona lesishomkhulu okudala yindaba abantu balayo ayisakho imithengo ezaqhubeka la vulani lapha singene ngoba silwi babili noma sibathathu kuphela siyangena ngoba kwenzenja usebenzisa umoya nihlelo kubamba usikhotheni ummiso nomatshana ngeke sihambe hey khohlwa wemkhaya uthini asindawo sizongena la labantu balakule badifenda umuntu ozongilingana sizosizakala usizakala into engayifuni mina mkhaya iyodwa ngane yakwethu mntaka baba iyodwa into engayifuni ilento yokuthi ulokuthiwa kubanjwa ama-meeting akwenzani kunenkinga esikoleni ukuba lama meeting abesebenza lezi ngane ngabe le nkinga ikhona yikho mala sizosizakala asilwi ukuba siza nehope labantu
Kusanda manje wakhona lokho nje. Awumtshele Ngiyasanda manje okungempela bo. Okay. Uma kuukuthi bamsizela lo muntu abasichazele phela. Sizongena. Abasichazele phela. Uma ukuthi bamsizela. Hayi, ungakhulumi njalo kweyisi. Ungakhulumi njalo kweyisi. Asabe kufa sabe ijena thina ngiyakutshela. Noma usemsebenzini. Noma usemsebenzini fiseke ngiyakutshela mina buka. Ungeyisa lokho. No, nginelungelo mina. Nginelungelo umsebenzi wokwenzana. Ngithubula phela, ngiyadubula. No, ungazongixwayisa mina. Ungixwayise mina. Uyangizwa? Ungixwayise mina. Mina nginengane efunda la. Awunangane uzosebenza wena. Uzohola ngokuvimba mina. Utakiwe usho kubani utakiwe? Yebo nomsulu nje. Sifakeni lapha. Finish. Hawu lapha nizongena. Alukho mkhulu. Nizongena mkhulu. Mtshele manje ukuthi kuyaphuthuma. Sisho mkhulu ngale kunemeeting enapho. Imeeting yokwenzani? Eyani? Inkinga engaka esikoleni? Umhlolo wokwenzani? Uphi ungqongqoshe? Angithi this country is continuously undermining abantu basemakhaya. Lo dodo ubiza ngani? Ukuthi kunenje kuthiwa ibhubha la ayiboshiwe. Nikhona nina. Ilanguage ukwenzani? Ukuba leyo language beniyazi ngabe lesikhothela kawenzanga leyo nto. I do respect and I know the rule of law. I know the protocol. Angifuni ukukweyiswa mina. Ningazongeyisa mina. Ilanguage yokwenzani? Mtakiwe. Ingakho mina bengafuni ukuzala. Ingakho bengafuni ukuzala. Nizotsaka ngokuthi khona ingane khona 7 wengane ungabe indaba zalutho. Yini le nto leyo? Esikoleni which is the best school among all South Africa above South Africa is the best school. You are jeopardizing that reputation. Usuka abantu all corners of the world belethe ingane la. Bazoyilanda namhlanje. Ngeke beyilandeke sosiqondisa isikole ngoba isakithi siyasithanda. Abantu ababhedwa yilapha. Le SGB yakhona engayazi ukuthi singakakhulumi nje lutho ngani sebethi sisacela nisiphumele. Siphuma kanjani ngoba silwi sifike kahle yiba abantu uyihambela wedwa yini? Uyihambela wedwa uyikhubazekele siyakwazi uthi uright. Usuqalile akithi. Angeke nje beze beyibone leyo nto leyo. Angeke impela. Usofa uright mina ngikhuza la ungankabi yami. Usofa nje uright. Uright. Baba labana bathi. Lawonakala sizova ngeqiniso ke la. Na bona babafowethu bamile nje lapha. Bayazi deep down in their heart. Bayabona sidlova ngeqiniso. Lalela angazi noma abasekhombeni waphunyuka nakibo. Uphunyuka kanjani into emaphoyiseni okuqala? Uphunyuka kanjani emaphoyiseni? Thwaba bemkhilishe lapha kuleli veleli isikheqe. Hayi. Abantu abasiphethe babolile laba iSGB babolile kakhulu. Yaphaswa la isikole. Bakwazi ukucabangela izingane zendawo lezi zokuhamba izinja abangeke bekwazi ngisho ukuyicabangela. Okwanini yenzeka lento lena lana? Hayi. Ukuxhaphazeka phela lokho. Buyi. Uzokusuka umkhovule egoli uze ula ninivimbile mina. Awudubuleki umkhovu ngene wenzela ukuthi. Hawu.